yiwo lapho noma ungafika nje la ukhona bazokusho ngiyayithanda le ngoma ngoba ithi uma ngibheke emuva ukuba wena Jehova wawungekho namhlanje uthe bakuthomane celebrate kuphela unyaka celebrate uma celebrate kufanele ufuna sibheke ukuthi njengoba si-celebrate nje mina ngi-celebrate okwangempela yini. Siyambonga uJesu esihamba naye, siyawubonga umoya oyingcwele esihamba nawo, siyambonga uJehova umnini amandla onke. Uma sila siphakathi komhlane nembeleko, uma ingane isemhlane ilala izingjuza amathe ngoba iphakathi komhlane nembeleko isekelo. Sibonga lokho ukuthi nathi sisekelo sihamba nomoya oyingcwele, sihamba noJesu Kristu ohamba phambili, akekho ngemva kwethu, uhamba phambili. Amen. Ngemuva kukhona uhambayo. Awengikale le ndaba. Indaba iyaqala last week. Bakuchamane enzi altar call. Balenkathi enzi altar call. Ngifuna ukukhuluma ngeGibhithe kakhulukazi. Esikhathi enzi altar call la. Unamazwi awasho kulababali ababela ngaphambili. Ethabalandele ngemuva. Bethi Nkosi uJesu ngena kimi. Wathi uJesu uyamukelwa. Amen. Hey, wazi wagcizelela wathi uyamukelwa. Amen. uJesu njengoba amukelwa unendoda engamukelwa engenelayo umuntu. Indoda efohlayo. Ivesani ifohle. Ikushintshe into kade iyona kube enye into nathi singayazi singesikwazi ukuyichaza. Lapho uJesu uyamukelwa. Amen. When we are kuyena bese uyamamukela ukuthi aphathe impilo yakho. Amen. Uhambe naye. Ngalesikhathi kwamukela uJesu kunezinto ezenzakalayo. Amen. Ngalesikhathi indoda ifohle ngene empilweni yakho le uSathane kunezinto ezenzakalayo. Amen. Le ndoda mayingena kuwe ifohlile iyakushintsha ibalo oyilona. Ithi wena umubi mawunje umuhle mawufaka ibovu. Ikususe ugqoka ikickbobosa ithamba ngenyawo. Uhamba ngehil ithamba ngenyawo. Uyazi masikhonza uJesu ngesikhathi sishaya izandla. Uma usindisiwe ukaze umbona umuntu usindisiwe meshaya izandla bese bheka phansi ashaya kanje. Masishaya izandla sishaya sibheke phezulu ngoba sikhonekthe phezulu. Le ndoda mayingene kuwena yafohla
iyakushintsha ngisho ushaya izandla uyishaya ubheke phansi ngoba i-connection yakho iphansi. Amen. Siyambonga uJesu osikhiphe kule nto. Igibhithe lelo. Ubona lapho usuke usegibhithe. Futhi usuke usegibhithe nangempela. Mawamukela uJesu. Uyamamukela uhambe naye. Bese eyafohla. Ufohla uhambe na le ndoda ifohla ingene kuwena. Naye izolela ukuthi iphambana kanjani. Manje masuwamukela uJesu lezinto okufanele uzenze. Kunemithetho okufanele uyenze. Le ndoda mayingenile kuwena kunemithetho okufanele uyenze. Amen. Mohlangana nomuntu endleleni elingelela bheka phansi. Ngoba i-connection yakhe iphansi. Ikulabantu laba abalele. Awumi ngenyawo. Thina bazalwane masihlangana sibekelelana ngeke soze sibheke phansi. Siyahagana ngisho ukuhagana. Manje mawamukela uJesu unemithetho eyishumi akubekele yona. Ofanele uhambe ngayo. Ngale kwale mithetho eyishumi ngeke uzokwazi ukuhamba noJesu. Ngeke uzokwazi ukuhamba nomoya engcwele. Ngale nkathi umukela uJesu umoya engcwele usuke khona. The moment umamukela uJesu umoya engcwele unikeza imbadada zikamoya. Ngoba le ndlela oyiqalayo manje oyihambayo indlela ename uSathane uhambe ubeka emeva. Lezi imbadada uyiqokela ukuthi mawufike emevini akahlala. Ma ngesikhathi wamukela uJesu umoya engcwele ufaka amahanisi. Amahanisi lawo amele ukuthi ungaqalazi kakhulu. Ngoba uhamba noJesu wazi wabheka emaceleni kunezinto ozoyibona. Moses wafisa wacela ukubona uNkulunkulu. uNkulunkulu wathi Moses akekho owangibona waphila. Kodwa wathi ngizokwenzela umusa. Wayazi ukuthi umuntu umdale kanjani. Uzodlukulundela afuna ukumbona wonke. Wavula idwala wamfaka phakathi. Wenza ukuthi angakwazi ukuqalaza. Wayesedlulisa inkazimulo yakhe. Wabona umhlaba phela. Nathi la ngesikhathi wamukela uJesu umoya engcwele ufaka amahanisi ukuthi ubheke phambili. Amen. Ngoba nje mozoqalaza ngapha nangapha kunezinto ozoyibona ongafanele ukuthi uyibone. Ngoba uyibona izinto esazenzeka kudala eGibhithe. Amen. Manje uma wamukela uJesu uphuma eGibhithe. Amen. Akekho wamukela uJesu endisuka. Uma sikule njalo ngabe uyingelosi ngabe uvele ezulwini phela. Kodwa sonke sidonzwe eGibhithe. Yes. Amen. Ukuze sihambeke lolu hambo noJesu Kristu le mithetho eyishumi kufanele isebenze umuntu. Amen. Ngoba uma ingasebenzi le mithetho le uzokhumbula emuva. Ngeke ungakhumbula emuva. Amen. Uzokhumbula nabantwana bakhe-Israyeli bakhumbula emuva. Yeah. Bathi sasidla ukukhumba. Izinto uma ingasenzeki kuwena uthi hayi bo
mina ngangikwazi ukuguqa lapha esami ngikhulume kanye ngiyithole lento engiyifunayo. Ngakho-ke ngizokhuthaza abazalwane ukuthi singalikhumbuli iGibhithe, asibambelele nje kuJesu naMoya Engcwele, sibe nethemba ukuthi masihamba naye akukho kuzosivelela. Basho njalo uDavide, wathi noma ngihambe esigodini sethuzi lokufa angikwesaba kubi ngoba wena unami. Sizocelebrate namhlanje, kungenzeka ukuthi endleleni wawalikhumbula iGibhithe. Ufika lesi sikhathi nje wena usubuyele emuva eGibhithe. Manje siyajayiva la senza yonke into, wena ujayive inhliziyo kodwa wenza lokho okwenziwa yithina. Hayi ibuhlungu leyo nto leyo ukuthi uhambe nenqola kaJesu wena ungabi phakathi enqoleni ube ngaphandle. Abazalwane bamewiva enqoleni nawe uwiva ngoba inamawindi nawe uyawiva. Abakwenzayo ngaphakathi enqoleni nawe uyakwenza ngalo. Kodwa egcineni wena uyilami yakho. Kone iBhayibheli iJames uzokuvulela uExodus 20 sifunde lemiyalelo le eyishumi. Uzokufundela ewu4 lemiyalelo ewu4 uqondene noNkulunkulu. Base ngikhulumile ngayo bese ebuya engifundela lemiyalelo eyisithupha eqondene nathi. Chapter 20 verse 1. And God spake all these words, saying, I am the Lord thy God, which have brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Thou shalt have no other gods before me. Thou shalt not make unto thee any graven image, or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. For I, thy Lord, thy God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children unto the third and fourth generation of them that hate me, and spewing mercy unto thousands of them that love me, and keeping my commandments. Thou shalt not take the name of Lord thy God in vain, for the Lord will not hold him guiltless that taketh his name in vain. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and all thy work. But the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not do any work, thou, nor thy son, nor thy daughter, nor thy manservant, nor thy maidservant, nor thy cattle, nor thy stranger that is within thy gates. For in 6 days the Lord made heaven and earth, the sea and all that in them is, and rested in the seventh day. Wherefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. Honor thy father and thy mother, that thy days may be long upon the land which the Lord thy God giveth thee. Thou shalt not kill,
thou shalt not commit adultery, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Thou shalt not covet thy neighbor's house, thou shalt not covet thy neighbor's wife, nor his manservant, nor his maidservant, nor his ox, nor his ass, nor anything that is thy neighbor's. And all the people saw the thunderings and the lightnings and the noise of the trumpet and the mountain smoking. When the people saw it, they removed and stood afar off. And they said unto Moses, Speak thou with us, and we will hear. But let not God speak with us, lest we die. So, uNkulunkulu wakhuluma onke lamazwi wathi, "NginguJehova uNkulunkulu wakho, owakukhipha ezweni laseGibhithe, indlu yokugcina. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso wokusezulwini ngaphezulu, nokusemhlabeni phansi, nokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu. Ngihambela ububi bawoyise bantwana isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo, kepha ngibenzela umusa abayizikulungwane abangithandayo bagcine imiyalelo yami. Ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akayikumiyeka oliphatha ngeze igama lakhe. Khumbula usuku lweSabatha ulindwelise. Izinsuku eziyisithupha uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho, kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Awukusebenza msebenzi ngalo, wena nendodana yakho, nendodakazi yakho, nenceki yakho, nencekazi yakho, nezinkomo zakho, nomfokazi osemzini wakho. Ngokuba ngensuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walibusisa usuku lweSabatha walingcwelisa. Yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunike lona. Ungabulali, ungaphingi, ungebi, ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho, ungafisi indlu yomakhelwane wakho, ungafisi umfazi womakhelwane wakho, nenceki yakhe, nencekazi yakhe, nenkabi yakhe, nembongolo yakhe, nokunye okomakhelwane wakho. Bonke abantu babona ukuduma nokunyazima kombani, nezwi lecilongo, nentaba ithunqa. Kwathi abantu sebebonile bathuthumela bema kude. Bathi kuMose, khuluma wena kithi sizwe, kepha uNkulunkulu makangakhulumi kithi, funa sife. siyabonga. Uma uqala lapha ekuqaleni uNkulunkulu amazwi awashoyo uthi nginguJehova uNkulunkulu wakho owakhiphe ezweni laseGibhithe. Angithi ngesikhathi wamukela uJesu ukukhipha eGibhithe uphuma nezinto awuphuma uclean, kodwa uJesu uyakukhipha endleleni. Ila ezohamba umoya engcwele ehambe ekuchutha zonke izinto ekade ziseGibhithe. Uthi ngakhipha endlini yokugxila, ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Ngalesikhathi uhamba noNkulunkulu, ngemuva usukulandelwa uSathane. Indlela oyihambayo uSathane ekuthele ngemuva
uyakwazi ukuthi indlela kade iqondile aphakamise la ngemuva ibheke phansi ukuthi ayibulawe ngoshaya isiphoko phansi uthi kusenjalo ayiphendule ibe intaba ukuthi akwazi ukuphuka le ntaba uma uqala zemuva usasethile vese useyiqondisile intaba useveze zonke lezi zinto zaseGibhithe sezinzinhle uvela ubona ukuthi uyabona ukukhupha le ntaba ngeke ngikwazi engathi kungcono ukuthi ngithathe yona le qondile le qondile ikubuyiselaphi ikubuyisele eGibhithe usiyokhanza manje labo uNkulunkulu ababekhona beseGibhithe ababekwenzisa zonke izinto ngesikhathi uNkulunkulu edala umuntu wamusisa wathi zabanani nande nibuse umhlaba ninqobe nibuse phezu kwezilwane ngisho lezilwane ezinabiselayo thina abantu sayishintsha le sambuka uNkulunkulu ukuthi hayi akayena umuntu wokukhonzwa usiphe igunya lokubusa phezu kwezilwane thina sashintsha sathatha imbuzi kwayiyona esibusayo Mose Gibhithe awazi ukuthandaza ngoba awumazi uNkulunkulu ufuna ukumthandaza wazi noNkulunkulu obekwe uSathane phambi kwakho owazi ukuthi lo Nkulunkulu engimthandazayo ufuna ngishonise impela usongiswa uma uhamba noNkulunkulu wamukele uJesu imiyalelo le kufanele ibe kuwe ukuze ukwazi ukuhamba kahle nje ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwawe ungazikhothameli khothama uJehova kuyenzeka-ke ukuthi ngale nkathi uhamba noNkulunkulu ekuphakamisa uNkulunkulu wena ungaboni ukuthi mhlambe ikhona ingozi eceleni ukhohlwe uyena uNkulunkulu bese uwavula amaphiko ngalesikhathi wavula uSathane uza ngehlobo akuthi uphakame nawe aphinde ngapha futhi bese uyaphakama awuzuze ukwazi ukukhothama uNkulunkulu Amen. ayithi usuphakeme uphakame ngendlela engekho right usuyibona usuphezulu kanti manje kuwena usuke wavula ikhwapha leli waphakanyiswa uSathane wangabona ingakho nje umoya ingcwele masihamba kule ndlela kufanele siqaphe ukuthi sihamba naye ngaso sonke isikhathi ngoba uyena osikadile uyena osikhumbuzayo uyena ositshelayo futhi ukuthi uyabona lesi step usuhamba ngaso manje akusesona step esiright into eyenza ukuthi sijike sibheke eGibhithe sikhumbule iGibhithe indlela esuke sihamba ngayo okufanele sibekezele ukubekezela kuthina kubuye kuphela Amen. uma ngabe ungakamukela uJesu awuthi mohamba uhambe ngithandaza mose uJesu ususemshadweni ya control into kaNkulunkulu ukuthi ufanele uhambe kanjani Amen. iGibhithe kuvuka kanjani na
kufanele uhambe uqondile ngaso sonke isikhathi. Kanti eGibhithe ubuhamba udanasa. Amen. Uvela ubona ukuthi lesi step esengihamba ngaso manje ngathi sengipintsha. Kanti bekumnandi ngihamba nje ngikhululekile. Umlenze uphonsa ubhekele omunye ubhekele. Manje sekufanele ngiyiqoqe ngihambe ngendlela. Amen. Bantwana baka-Israyeli besehlane bathenjiswe izwe elinobisi noju. Phezu kwalokho bathi bahluleka. Bathi sikhumbula ukukhumba eGibhithe. uNkulunkulu bathembise ubisi noju. Bona bafuna ukukhumba. Nathi la siyakhona uNkulunkulu usithembise iparadise. La siyohlala khona. Yeah. Sesidumisa nje kuphela. Yeah. Ungasekho ukuthi ngizovuka ekuseni ngiyosebenza. Awufunini ukuthi la ufike lapha eparadise. uNkulunkulu akuthembisela. Ungani ukhumbula izinto ezingakusebenzeli zaseGibhithe? Amen. Ungani ufuna izinto ezokudonsela phansi? uNkulunkulu ekuthembise izwe elihle kangaka. Ngazi uma ngabe usahamba nomoya engcwele usathana ethwalibeka iva ngembadada kunikeze umnyathelo. Yeah. Kodwa manje mawusunenkinga bayithatha umoya engcwele imbadada zakhe Yeah. uyaphuca. Yeah. Futhi ngalesikhathi uhamba nomoya engcwele wena ubona ukuthi bathi kuthanda ubanzima ukuthi ngithi kancane leli side nje ngithi nje kancane ihanisi bona ke khona uzokubona Amen. ihashi maligijima isuke ligijimela kowini ingakho nje ufaka amahanisi ukuthi oseceleni lelo ligijima eceleni ligijima ngapha neligijima ngapha. Yeah. Kuphela uzobona lo osephambili afuna ukumdlula onyusa ijubane. Amen. Amen. Kodwa mase nje kwenzeka imistake pheqele abone elinye eligijimayo athi awunanto eligijima njengami. Lisho likhathale. Amen. Nathi ngokunjalo uma sihamba nomoya engcwele amahanisi singafisi ukuthi kwesivule kancane sithi Amen. khona sokubona. Sathane ufika nezinto zibe zibolile kodwa ngapha. Yeah. Amen. Usathane akaphucwanga amandla la ufuna sikukhumbule. Akaphucwanga amandla ayenawo ezulwini. Usakwazi ukwenza izinto zenzeke. Usakwazi ukudukisa abantu baduke. Yeah. Amen. Futhi mase samukela uJesu asingakhohlwa ukuthi usathana kasiyekile. Uhlezi silandela ngaso sonke isikhathi. Yini ingoba ufuna ukuthi mase egidle phansi bese uNkulunkulu eyokholoda. Ingakho nje kwizaga 27 verse 11 bethi uJehova hlakanipha ndodana yami wenza inhliziyo yami ithokoze ukuze ngiphendule lo ongikhulekelayo. Yeah. Yeah. Amen. Wena mazoyeka indlela ehamba nomoya engcwele so wenza inhliziyo kaNkulunkulu ukuthi
inganami. Yeah. Ungamnaki kwakho umoya oyingcwele ehamba nawe. Ungamlaleli kwakho umoya oyingcwele ehamba nawe. Wenza inhliziyo kaNkulunkulu ukuthi nawe. Amen. Uma sibambelele nje kuJesu Kristu sihamba nomoya oyingcwele simlalela Yeah. izinto azishoyo. Ngoba uyazi ukuphuma endleleni ukulalela ungazange ukwenza. Wapressa unembeza. Uma wapressa unembeza awusasebenzi unembeza. Unembeza usebenzisana nomoya oyingcwele. Yeah. Amen. Manje uma ngabe usupressile unembeza ayikho into ezokwenzeka. Awusayi phambili. Amen. Umfowethu Thuli la ukwakhuluma ngendaba yokuthi uma ufuna izicubu ejimini jima bese uyajima nasekhaya udle right Amen. ukuze i-fitness ube nayo. Amen. Mawuzogcina ejimini kuba inkinga. Lento esenzayo-ke nathi kwesinye isikhathi kube mnandi la ugquma impela umuzwa umoya oyingcwele ukuthi ukhona. Amen. Uma usufika ekhaya uzokhohliwa. Hey, Usukhohliwa. Singakhohlwa ukuze sikwazi ukuthi sivike iGibhithe singakhumbuli. yeah. Yeah. Amen. Siyambonga kumoya oyingcwele okuyena isikhumbuzayo. Yeah. Uma uphuma ubhekane akhaya ehambe leyo ndlela Yeah. bafa abantu abahamba lapho. Yeah. Hamba ke. Amen. Siyambonga uJesu ukuthi ukuyinikela kwakhe asifele abe umkhulumeli wethu. Kodwa noma usukhuluma into engekho kodwa ukudlulisa kwakhe lokho kushoyo ekudlulisela kuNkulunkulu uyakunona kufaka usawuthi. Yeah. Awakhipha amanye amazwi abone eceleni athi awahambi lapho. Ubaba mase ezwe lamazwi lawo owashoyo ngeke enzeke lento eyifunayo. Amen. Ngakho-ke uJesu ngaso sonke isikhathi ufuna simenze inkosi Yeah. nanomsindisi wethu. Amen. Ngaphandle kwakhe uJesu angazi ngabe kunjani. Amen. Sibonke igazi lakhe. Ngoba ukuba ngabanga khona uJesu ngaba asikwazi ukuxhumana noNkulunkulu. Umxhumanisi wethu. Yeah. Yes. Wawuzoyithatha nje inkomo yokuthi hlaba bese kuhlanjwe izona zakho. Yeah. Noma imbuzi noma ihobhe ijuba lelinzizayo ungeke uzokuthola Yeah. ngoba amajuba okodanari angazi noma okodanari kodwa nje kokubili okukhipha emalini ukuze uthole ijuba lelo. Bayibona uNkulunkulu lento ayikhona. Kunabantu ababhubhayo ngenxa yokuswela inkomo eningi kwalezo ndodana yakhe. Yingakho kumele ngaso sonke isikhathi simazise uJesu ukuthi ayikho into esiyenza ngaphandle kwakhe. Yeah. Simazise umoya oyingcwele ukuthi ayikho into esiyenza ngaphandle kwakhe. Yeah. Uma sifuna ukuyihamba le ndlela le futhi siphumelele le miyalelo eyishumi asabe ngayo. Methi ungabulali ungabheki ukuthi ukhuluma ngokubulala ukuthi ukhiphisa ubaba ngokubulala umuntu. uJesu hamba nabafundi bakhe basedliwa kwaIsrayeli ukuthi makudliwa
ugeze izandla uze uzofika naphezulu ngendlela babeklini ngayo. Amen. Abafundi bakaJesu masebedla bavele bageza izandla bese beyadla. Bacomplain abaFarisi nezikhulu zakhona ukuthi labantu bakho baphambana nomthetho wakaIsrayeli. Amen. Wathi uJesu ongena ngomlomo kubulala, Yeah. obulala yilokho uphuma ngomlomo. Ingakho nje ethi ungabulali. Ngoba uma uyibheka awuyibheka ukuthi abekho yini abantu sokwababulala wena. Babulala inkonzo yenu ngamazwi aphumayo. Uyazi mase ngikufakele ku-shelf siyaphuthumisa esibhedlela bafike bafaka umjovo ko-drain, kodwa amazwi aphuma kumuntu asazi ukuthi singalapha kanjani, Yeah. awalapheki. Yila funa siyibheke khona ukuthi namhlanje siya-celebrate, kodwa-ke si-celebrate abantu bangaki Hey. esibabulele ngamazwi Yeah. phakathi enkonzweni, hhayi ngaphandle. Yeah. Bayeke laba bangaphandle la enkonzweni bangaki abanye baphuma ngomnyango. Uthini uJesu la? Umuntu umdonsile, wamdonsela kuye, wena wakhipha amazwi ukhiphela ngaphandle. Yeah. Umvuzo wakho unjani? Engathi unzima kakhulu. Ngoba uNkulunkulu ufuna bonke abantu bafinyelele ekulazini iqiniso, ungabhubhi noyedwa. Manje ngalesikhathi ukhipha amazwi amani ukhombisa ujealous ukuthi ufuna ukukhonza wedwa. Kanti uNkulunkulu akafuni. Siyambonga kuJesu Kristu osasigcinile, masibambelele kuye nomoya oyingcwele singamshiyi, singamphathi kabi, ngoba kwesinye isikhathi siye senze izinto umoya oyingcwele ebuka aphatheke kabi. Asiyigcine nje ebukhoneni bakhona bakho uNkulunkulu ngendlela okumnandi ngayo namhlanje. Uyayibuka ukuthi useGibhithe okumnandi ngabe ukuthola yini. Wawujayiva impela eGibhithe, kodwa ukujayiva kwaseGibhithe akufani nokwala. Siyabonga umoya oyingcwele. Nkosi ngibusise.